Sanibonani wenganza kwethu, iyanibingelela eyamanyanda intokazi. Kuyi-Sunday, ngiyathemba niyaphila. Kanti-ke nalo daba enginiphathile lona ngaso lesikhathi. Kusatrenda umnumzane uJabulani Khumalo, oyi-founder of Umkhonto Wesizwe Party. Ey'nkundleni zokuxhumana kunevidiyo bekade yenzile lapho khona abeka khona uvo lwakhe ngodaba oluthinta laphayana ushivambu obekade eku-EFF. Uyasho-ke laphayana ukuthi akakholwa yena ukuthi ushivambu usulile unomphelo ku-EFF ngoba uthi-ke ayikho lento yokuthi ena-ke uMalema angafike asungule i-EFF phansi esebenza naye ushivambu emese kungathiwa nje usengavede asule nje kanjalo kungabi khona nokuxhumana okuncane okwenzekayo phakathi kwabo bobabili. Uthi-ke uma ngabe uZuma eyincoma ngokuthi yena uhlakaniphile kupolitiki, kungani engaboni ukuthi ushivambu akasukile unomphelo ku-EFF usaxhumana noMalema? Kanti-ke mina ngiyafisa ukwazi wakho ukucabanga lapha no-comment section uthini ngalolu daba ngoba uJabulani Khumalo impela uyasho ukuthi ushivambu uyixoki, asihlangane khona nibe nesonto elihle. I don't think Floyd left EFF. Floyd started EFF. EFF is where it is because of Floyd and Malema. I don't believe, even in my sleep, that Floyd and Malema will ever be splitted. This could be orchestrated for us to be fooled and to lose the MK without knowing. But it's up to Zuma. If he does think he's got intelligence, he should be using his intelligence, because he will always lie to us and say he's got intelligence. The intelligence is telling him what. But so many things has gone wrong in the MK under the nose of those so-called his intelligence. But for Shivambu to come to MK, there is something fishy about it. And I don't believe he came in just to assist MK or because he's got something against Malema. They've been working very well together.